KwaKhabazela. Bese ngingasathembi ukuthi uzosihlonipha isicelo sami kwazise kade ngilindile lapha phansi komkamazi. Hawu, awuzuma zakhe. Kodwa uthi bengisangaphuma nje njengoba osabelo begcwele lonke igceke leli. Phela Mphemba, lesi isikhathi sokuvalelwa kwemfuyo. Ngisho nobaba uma egcekeni ufuna ukuqinisekisa ukuthi zibuye zonke ngempela yini. Bengingafuni ukuyidonsela amanzi ngomsele. Kodwa ke ngingasho nje ngithi selokhu umfana efikile wangibizela eceleni engazisa ukuthi ngilindele. Inhliziyo yami ishaye ngamandla, ngaze ngafisa sengazuthi ngabe sengilapha. Kungcono ke kodwa ngoba manje sekuhwalele. Akasekho umuntu ongaselamela njengoba silapha nje. Phela ekhaya ngiphume samuntu okhishwa isisu. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma ukhishwa isisu ungabuya noma yinini ngaphandle. Khabazela. Ngiyifundile incwadi yakho. Ngawezwa namazwi ongijikijela ngawo kuyo beli incwadi. Elingisuse phansi khize yileli lokuthi kuzwakala sengazuthi usuyalilahla ithemba nkunezi ngekusasa eseselisebenzele kanzima kangaka. Mhlawumbe kuzofanele ngikukhumbuze Zolile ukuthi imina owayibika kuwe nokuthi sibambane kangakanani nakanjani phezu kwezilingo nemimoya yeyivunguvungu ebiza amazamisa uthando lwethu. Kodwa kuwo lowo mnyama, sithandwa sami, mina nawe sibambane kwaze kwaba manje. Mntakwethu, sikhulumile siqedile izolo. Kungabe sengiqonda ukona nokwephuca umqondo amagama nezithembiso engizenze kuwe izolo nasemalangeni onke saqala ukuthandana. Kodwa ngiyafisa ukukuqinisekisa ukuthi noma ngingaluwela uthukela, inhliziyo yami ngizoyishiya nawe ngunezi wami omuhle. Sompisi, ngizizwa ngihlonipheke kakhulu ngalamazwi. Futhi abuyisa ithemba kimi lokuthi uyobuya uzongithatha ungenze umkakho ngokusesikweni. Nami ngiyethembisa amazwi ukuthi ngizokulinda kuze kube ukuthi izifiso zethu zempilo engcono ziyafezeka. Oh hey. Kazi impilo isizoba yini ngaphandle kwakho, sithando sami? Hayi. Ungabusakhala mntakwethu. Uma kufanele ngihambe ukuze impilo zethu zibe ngcono, musu kungivimba ngomfula wenyembezi engazuthi ngiyofa la ngiyakhona. Ngizobuya Zoli. Ngizobuya ngikwenza umamkhize wami ngokupheleleyo. Kathi ngiyabona sewungikhiphela impahla ngokusesikweni, weza wazongiqoma ekhaya. Yawusuka madoda. Mina zawo wawusiyinkondlo. Sivunywe ngabamhlophe, savunywa ngabaphansi nabaphezulu. Untuthwane siyambiza phansi, uma phela inqaba phezulu. Inkonzo emnyama iyazona ithole. Hey mazi. Nami ngililangazelele lolo suku la mina nawe siyothandana udede. Ngazisizwe lonke ngensizwe yanqobe yami inhliziyo. La ngiyobe sengihamba ngicothoza, ngikhophozela uma ngizohlangana nezinsizwa zangakini. Ngiwunyathele ngokuhlonipha umhlabathi ohamba abazali bakho nesigodi nje sonke sasophatha. Sengiyalibona nje lolo suku. Kodwa phakathi nalolo suku namanje kukhona itheku mazwakhe. Kukhona izintaba namagquma azokusitha amasonto nenyanga singabonani. Itheku ndlela elizokugwinya likuvalele nabesifazana abahle abesulekile abamehla amhlophe athe qwa, amazinyawo uthotho sompisi. Pho mina ngiyini-ke? Ngiwumkhaya nje ozofunda athi angaqeda ibanga leshumi kuthiwa ngihlale phansi ngilindele umendo. Oh hey, yeka nini ngesambane sona esihamba umgodi asangawulala. Gize Kabazela Kamavovo kunezo khanya maseswini njengelanga. Klame yaphelele etsheni ngokubadaphunela. Ngivumele ngingabe ngisakwethembisa lutho manje ngaphandle kokuthi ubunsizwa bami buyokwaziwa nguwe. Njengalokhu nawe ubuntombi bakho uzobugcinela mina ngize ngibuye. Ngiyahamba ke kusasa Zolile. Ngizokubona uma izikole seyivalela amaholide okuqala. Kodwa ngiyethembisa ukukubhalela incwadi ngiyiphathisa abenyukayo abeze ngapha. Uyoyithola kudadewethu uThabi. Zolile! Hawu. Uphi kanti lo mntwana? Nangu umuntu ezofelwa ingane ngenxa yesisu nje. Zoli! Ngilapha ma.